zakhala kwanzima ezweni laseNingizimu Afrika. AmaNdiya abulala abantu abamnyama. iPhoenix ayizange luthwe, ukhethiwe abasanga beluthwe, akuzange kwenzeke lutho. Kodwa abantu abamnyama begudlela negross ababeyithathe khona ababengamasela nabo bona isikhundleni sokuboshwa into eyenzeka babulawa. More than abanye babeyiphumela emsebenzini, honest people. Ngijabulile Ndosi mfowethu mangabe ngihlangana nawe ungazisa ukuthi akhona amandiya amabili asebushiwe agwetshwa futhi. Ngiyajabula Magayi. Ngiyabonga kakhulu minister. Ngiyabonga futhi ukuthi nawe unginikeze ithuba ukuthi sihlangane nabo sikhulume njengabaholi sibonisane ngezinto ezibalekile ezweni futhi nawe akubona ukubaleka kwezinto ezithize esithintayo ezweni. Waze wangithembisa futhi ukuthi mase siyefinikisi uzoba khona. Magayi, minister Cele. Ngiyabonga kakhulu lokho mfowethu.